No, namhlanje mfethu ngifuna ukuyigoqa fast mfethu. Ithi namhlanje allow the shaping at the quarry. Allow the shaping at the quarry. I-quarry mfethu ngesizulu ibizwa ngenkwali. La kukhishwa khona amatshe. So kuthiwa isihloko sanamhlanje sithi allow the shaping at the quarry. Isihloko sanamhlanje mfethu ngisithathe kule ncwadi yaseBhayibhelini ekhuluma ngokwakhiwa kwethempeli likaSolomon. Khona iverse laphana ku-1 Kings chapter 6 verse 7. Uthi ngenkathi kwakhiwa ithempeli likaSolomon mfethu, mase lakhiwa ithempeli kuthiwa mfethu kwakungasetshenziswa sando. Ingekho ishizo le isetshenziswa mfethu ukwakha lelo thempeli. Amatshe nje ayivesana athathwe abekwe ethempelini perfectly. Amatshe, they were fitting perfectly at the temple. So now umuthi elifunda lelo verse liveza ukuthi la ayithathwa khona amatshe ila akade eqongqothwa khona ecancathwa, the measurement nokuthi akhishwe emakhulu ebese shawa ngesando azabe ile shape edingakalayo ebese thathwa from the quarry enkwalini eyiswa ethempelini. Uma sefika ethempelini aseyabekwa nje kuthiwa bekunyuka indonga mfethu kungazwakali imsindo, because every stone that was used at the temple was fitting perfectly. Mfethu ngithemba ngiyibuka lento ngayibuka mfethu irrelevant kakhulu nempilo zethu, because baningi abantu engikhuluma nabo njengamanje njengoba ngikhuluma khona umuntu okwi-quarry usenkwalini njengamanje uqongqothwa ngesando mfethu aka-understand. Umethi uyaqalaza ngaphesheya abantu akade nabo enkwalini, they are fitting perfectly ethempelini. Uyazibuza ukuthi kazi mina ngizofitha nini, you know. Umethi uyazibuka uzibona ready ukuthi usengafitha, usengaba neposition, but the person who's responsible for impilo yakhe usathi no, angakaqedi ngawe. Khona ishephethile ngisafuna uyiforme, khona ishephethile ngisafuna uyiforme. So baningi abantu abakanjalo. Khona omunye vuma mfethu njengoba sikhuluma uyakhala mfethu yabo. Aka understand ukuthi usevese utransportwa from the quarry to the temple. Usuqongqothwe ngokwanele manje, you are being moved from the quarry to the temple. La uzofika khona uthole iposition. So ibalekileke lonto ngisalapho khona umunye mfethu umuntu, and lento vuma mfethu ingenza ngibe nalento ye-humility ukuthi makukhona umuntu engingamazi ofike out of nowhere ngimbone sefithatha iposition mhlawumbe bengiyifisa, lento nginika i-maturity ukuthi hate on people engabazi, because angikwazi ukuthi uqongqothwe for how long. Angikwazi mfethu uqongqothwe for how long, yabo. Yabo nje ke kwenzeke mfethu enkaphanini kufika umuntu ongamazi uthi uyabuka abaphathi sebemthatha lo muntu bamfaka kuma positions athile. Lo nto engakwazi ukuthi i-create mfethu i-animosity noma ibe nenzondo unnecessarily, because you don't know this person. Abanye abantu it takes knowing them ukuthi lo muntu wahlala for how long kwi-quarry, waqongqothwa, walahlekelwa emsebenzi, waqanjelwa amanga, zonke lezo zinto. It was a shaping that was happening. Ubona umuntu esefika esefita perfectly, wena kuwena they are fitting perfectly because zonke izinto ziza kalula kubona. You don't know their story ukuthi bahlale kanjani kwi-quarry. So kunabantu abawu-3, khona umuntu okwi-quarry njengamanje yaqongqothwa, omunye izinto sezizokwenzeka kuwena but awazi ngoba usayitshena ukuthi indawo yakhe sakwi-quarry ebese kuba khona lo izinto zakho ngathi zifitha perfectly. Sengizoyivala mfethu vuma because ngifuna ukuba mfishane kakhulu namhlanje. Ngifuna ukuthi mfethu khona there's a cycle, ilento i-growth mfethu i-lifelong. Khona umuntu mfethu wafika wafitha perfectly, wabona ukuthi wow ngifikile ngempela kwi-temple ngayithola iposition yami. But ijourney noNkulunkulu simply means njalo uma uba necomfort, uNkulunkulu uyakuthatha kususe from one position to another, and before uyiswe kwenye iposition koba nokuqongqotha ngoba iposition ozosukuyiswa kuyo isuke in a space esithile. You are being shaped ukuze ufite la oyakhona. Trust God mfethu. That's what I want to say namhlanje ukuthi trust God. Every deployment requires a unique shape. The shaping does not happen overnight. Abanye it will take time. And mfethu, you know, we're never designed for a comfort zone. Usulapho vuma, you were shaped waqongqotha ukuze ube la kwegagasi. Ulana uNkulunkulu usazoqongqotha for another deployment. Wonke umuntu, whether president, whether we minister ubani, we are all on the journey of being reshaped, because every position that is awaiting us will require us to be kwi-level noma kwi-shape ethile. Ngicela mfethu ukuvala kanjena mfethu. There's a very interesting thing la masisakhuluma ngokwakha eshiwo uJesu uzibiza nge-chief cornerstone.
that was rejected by builders. Ukuthi kuyenzeka usuready, usukulungele ungena etempelini, uthola ukuthi kuzoba nenkinga with some of the builders abazokurejecta. Trust, yes, trust the process. I-chief cornerstone mfethu bayibiza nge-chief cornerstone itshe elithile mfethu kuthiwa the whole building yakhiwe lapha ekwalo. That's how important that stone is. Kuthiwa the whole structure of the building incika phezu kwayo. But interestingly, we find ukuthi the very same stone that is a chief cornerstone iyakwazi ukuthi reject. When people reject you, musu kuzibukela phansi, they could be rejecting a chief cornerstone. Allow the shaping at the quarry. Before each elithathwe liyobekwa kufanele liqongqothwe. That's why there was silence. uNkulunkulu will build powerful things ngabantu in silence because you were shaped at the quarry. Today you are here. People do not understand. Hayi izinto sifika kalula kulapha. God is shaping you. I don't know you. I don't have to know you, but God is shaping you. I am where I am because I know God is still shaping me right now. God is still shaping me right. There's no comfort zone. God is love. If somebody's listening to this and somebody's benefiting, I thank God for that. God is love. Hey, Tulani. If I say anything else, man, ukhuluma at the same time futhi ukhuluma nami and mangithi ngibeka kanje abantu abakhona sometimes it's good to be rejected, so that iplan kaNkulunkulu izoba fulfilled. The chief cornerstone. We are going there. We'll get there, but also before we get there kukhona nokuhlukumezeka okuzokwenzeka. Ukuchizilwa noma ukushayeka lokho kuletha ipromotion. Preparing you for a promotion. Mandla full. Awuthi ngiyeke ngoba uthulana ukhulumayo.